uJehova muhle kube bonke uyasihawukela imisebenzi yakhe yonke imisebenzi yakho iyakudumisa abangcwele bakho bakubonge ngenkazimulo yombuso wakho bayakukhuluma bashumayele ngamandla akho. Ihubo 145 verse 9 kuya ku11. Haleluya, ingcwele inkosi bazalwane. Asibingeleleke bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi. Sabeshila igama lami ngumama uSibahle. Ngiyafisa ukubingelela abantu besifazane uNkulunkulu abahlanganisile namhlanje kule ndawo ngokwecebo lwakhe. Ngicela utshela umakhelwane wakho uthi ula ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Silana namhlanje makhelwane ngenxa yecebo likaNkulunkulu. So ngiyafisa ke bazalwane ukubingelela omama bafundisi bonke mabekhona phakathi kwethu bakhona engibabonayo. Angifisa ukubabalula ngamagama ngoba ngizoze ngishiye omunye. So ngifisa nje ukubingelela omama bafundisi bonke, ngibingelele zonke icukuthwane zasezulwini egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Ngiyafisa ke bazalwane ukunamukela in the presence of the mighty God. Asizanga umuntu kodwa size entabeni kaJehova. Uma sisentabeni kaJehova kungenzeka ukuthi uyazibuza ukuthi njengoba bethi sizothi Ebeneza, ngizothi Ebeneza ngoba yini mina le engiyiphethe esandleni. Abanye bethu abaphethe lutho ngempela esandleni kodwa siphethe into eyodwa bazalwane. Umphefumulo wethu uyayidumisa inkosi ngoba siyibonile isithwele. Izwi elifundiwe ekuqaleni iHubo 124 likhuluma ngento ethi amanzi amaningi adlulile phezulu kwethu kudlula isikhukhula. Masingathatha imic nje siqale ngapha sishonele size siyophuma ngale. Wonke umuntu unesikhukhula angasibalula. So ke ukuthi sidlulile phezulu kwempilo yakhe noma komphefumulo wakhe. So kuma sizile la hayi ngoba kukhona esikuphethe ezandleni. Abanye babaphetho Samuel ngempela bazobonga ukuthi siyabonga uNkulunkulu nakho ngenzele kona. Abanye bethu bazobonga isipho sempilo. Abanye bethu bazobonga ukuthi inkosi kukona konke okusehlelile. Kodwa sikuzwile usibekile emagxalabeni akhabanzi. Oh haleluya, makabonga uJesu. Haleluya. So ungakhathazeki uma uzosecelene ebonga okuphathekayo noma angasikhombisa kona. Ngifisa ukukukhuthaza namhlanje ekseni ukuthi ubonge nje into ethi sidlulile isikhukhula. Amanzi amaningi adlulile phezulu. Bazalwane thina sabala eMaritzburg siyayazi indaba yezikhukhula. Makudlula isikhukhula ubona ngeziqukaquka zezihlahla ezinye ziphundlekile. Ubese uthola isihlahla esithile sisukile la kade sikhona sisendaweni ethizeni. Kodwa namhlanje sizobonga uNkulunkulu ukuthi kukona konke la kade sihamba sishayeka khona kusuka uJanuary uqala kuze kube kalokhu. Kodwa isandla sikaNkulunkulu sisizwile sisiphethe. Haleluya. Ubungabonga lokho nje mzalwane wami ekseni. Mhlawumbe awuphethe lutho awutholanga ipromotion, mhlawumbe awutholanga umntwana, mhlawumbe awugraduateanga futhi awuzugraduate. Kodwa ubungabonga nje uNkulunkulu ukuthi athe amanzi amaningi isikhukhula sesidlula. Kodwa uNkulunkulu wabese yakuthatha wangahamba naso noma ngabe utholakala emsunduzi. Kodwa the fact that utholakalile sizobonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi we are still standing. Sisaphakamisa igama lakhe elingcwele because these days enye into eyenziwa uSathane wena mhlawumbe uyazibuza ukuthi ngathi ngiqeda lempi ngangingena kule. You know, one of the days kade ngisemvuselelweni ukukhulunywa into ethi abapriest ngesikhathi uLazarus esevusiwe ethuneni bathi kutholakala the chief priest bemzingela befuna ukumbulala. Hallelujah. Ngiyazibuza ngithi ngabe babefunelani ukubulala indoda evuka ethuneni bakithi because phela kufanele ngabe siyamcelebrateisa ukuthi awunkosi yami uLazarus wenkosi uvukile, but the chief priest bafuna ukumbulala. Yini la bambulalela yona? Because he bears the witness, he bears the evidence. So as we are here this morning, we bear the evidence ukuthi whatever the enemy was trying to throw empilweni zethu, but we are still standing. Sizoma kule
simemezele amandla segameni lika Jesu ekseni. Oh hallelujah, makabonga uJesu. Oh hallelujah, mayibonga inkosi ehleze esihlalweni. Oh hallelujah, mayibonga inkosi yenkazimulo. Glory be to Jesus. So on behalf of myself nethimba lonke la His Will, siyafisa ukunamukela ebukhoneni baNkulunkulu. Anizanga kumina, anizanga kumama uMweli, anizanga kumama Moira, anizanga kumama Mphili, anizanga kusisi Ntokozo, kodwa size entabeni kaNkulunkulu. Ngithanda obhalayo uma ekhuluma into ethi entabeni kaJehova kuyabonelela. Kusho ukuthi kuzobonelelwa. Kusengenzeka noma intshela umakhelwane, ntshela ithi hayi kusengenzeka noma yini. Kungenzeka ukuthi wena usubala izinsuku ukuthi hayi ke sesizophela futhi sebeqalile nokubala la kuma social media ukuthi sisalelwe yeyingakho ukuze uphele lo nyaka. Kodwa ngizokutshela into ethi unyaka nje owodwa emagcekeni kaNkulunkulu. Hallelujah. So namhlanje ekseni ngifisa vula inhliziyo yakho, uvule ingqondo yakho, uthathe izinqumo kabusha. Khipha lokho obonile ukuthi kukwenza ukuthi ungabi aligned to iwill kaNkulunkulu ngempilo yakho nentando kaNkulunkulu ngawe. Ukunikele kuNkulunkulu. Sizozilahla ebukhoneni bukaNkulunkulu. Asizile bazalwane ngoba sinezinto eziphathekayo nesinganitshengisa zona. Kodwa sizosho lokhu okuseyinhlizweni zethu kuNkulunkulu. Sizotshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngihambile nawe endleleni yami yokukholwa. Kodwa u1 no2 usangihlula. Ngoba bazalwane uKristu mayebuya akezile ukuzolanda ibandla elinembimbi. Uzolanda the bride wakhe ocolekile. So namhlanje ekseni wena ozaziyo, as you are here in the presence of the mighty God, this God is mighty, this God is great. Akukho kungenzeke kuye. According to the book of Luke chapter 1 verses number 37, there is absolutely nothing. Kungenzeka ukuthi nawe mawuthi uyabheka kunalento oyibonayo ukuthi ayingeke isenzeka leselishonile phelile u2025, kodwa ngifisa ukuqinisekisa ukuthi kusengenzeka noma yini. uNkulunkulu wemihlolo uyakushintsha okujwayelekile akwenze kube nzulu. Hallelujah. So ngifisa ukuthi ungabi namahloni, awuzile kulomuntu oseceleni kwakho, uze kuNkulunkulu. Mawufuna ungidlala ithrow, indlala ithrow, ulale phansi ukhulume noNkulunkulu. Mawufuna ukusithatha isitulo usifold usincikise ngesihlahla ulirounde lonke ihlathi, yenza kanjalo. Hallelujah. So namukelekile bazalwane, we are all welcome in the presence of the Lord. Can we clap those hands for Jesus? Hallelujah. Thank you so much ke. Shayela uMC izandla bazalwane. Hallelujah. Cela simphinde bazalwane mama usibahle simshayile izandla. Hallelujah. Angazi ke makuthiwa mafuna ukudlala amatrobe ngawandlala kulungile ngawandlala, kodwa bengicabanga ukuthi ngiphume emvuselelweni phela nabazalwane. Ngiphume emvuselelweni mina ngicabanga ukubuyela ehlathini. Ngithini siyinzalo yehlathi, alibonke igama lenkosi. Mangibona ihlathi ngathi ngavele ngibe yihlathi. Alibonke igama lenkosi. Angazi ke noma kuzohlaleka iniphansi masihlabelela kanje. Alibonke igama lenkosi. Masiboya lento